Okay, sanibonani. Tshepa kanyana. Tshephonyana. Igama lami uThepha Sibongo kanyana but namhlanje nje ngizasho nje ukuthi angithola izinto eziningi. Ngizoseka nje icwecwe like esikingcine into esengiyifundisa zona esikingcine nje. Bona ukuthi ubeke indlebe kuphela yabona. Ubeke indlebe ulalele. Bangela comment, subscribe because iningi into esazoza kule channel sengasakhulumeki ngami nje. Iningi into esazoza kulo nyaka khona umsebenzi sazowuphusha. Abafowethu hayo wami like mina manje masikanda ngawucula. But isincinci sadlala like ngisawufunda like ngisafuna ukufunda kabanzi ngawo. Okay. La uhlala ke videweni uzwe ukuthi sithini. Ngamanje okay ucula ke mina ngeke ngikhuluma kakhulu because uNkulunkulu usipha zonke izinto. Into engincisho nokucula. Uda ke athi ngizobhimba ziyakhona. Siqale ngana ingoma yoJangala zini. Because ihloko the album Move On. Le ngoma ethi kanje. Okay. Well guys, something. Wangtana apa, tangeke ngabangina sona sasapha. Hlabane khona sifundisa umuvo, ngoba konke kuyaphela. Ngakuthanda wapha, tangihlunga bangina sona sasapha. Hlabane khona sifundisa umuvo, ngoba konke kuyaphela. Tando njani. Petele guys. Okay, siqale phansi. Okay, ile ngoma enzoshaya oJakalasi. Move on like I'll try like ukuthi ngibuke la cause Samba. Wamthanda wapha, angikeba mina. Ngakuthanda lapha, angikeba mina. It's okay. I'm not thinking inhlungu man. Ngakuthanda lapha, zongihlungu bengena zona sasapha. Umhlabeni khona sifundisa umuvo, ngoba konke kuyaphela. Ngakuthanda lapha, angisihlunga bengina sona sasapha. Emhlabeni khona sifundisa umuvo, ngoba konke kuyaphela. Nisam, utitani mina bengani bengowa, kutana mdani uyangilatu, wasayizikaya. Utimokale suwe nisam, utitani mina bengani bengowa, kutana mdani uyangilatu, wasayizikaya. uJakalasi labo. Move on. Although guys, it wouldn't be that perfect like professional, because like I'm still learning, guys. If you can just subscribe, and if guys like you want, let me just do like this. I'm not sure does of. Okay guys, for now we'll try to ubone nama chords laba guys abasafuna ukubona. I hope niyabona. Nje manje uzama le ngoma leka
Somandla empofana. Ithini? Okay, guys. Okay. Ipha ingoma futhi ngiyazi zimbalazi guys ingoma. Oh. Lena ngikwazi ukuyicula like. Inhliziyo yami yalo awuthathe nazi imiyalo ungafuni ukuyala abantu egameni lothando mama yona leyo ngidlala nje like khona kuzobolela guys. I will try to show you if like ufuna umuntu ofuna ukwazi ama chords. I will try ukuthi mangidlala into ngiveze nama chords. Kodwa mina ngibambe kunentunjana la ku-chord la kunentunjana ku i-bridge lifakwe ku-4 kahle kahle lidlalwa ku-2. Ngiyabonakala mina ayibonakala guys. If ukhona umuntu mhlawumbe uzofuna ama-chord engoma uzokhomenta dem siyamenzela. Kodwa nje manje asihlaleni.
Sorry, since like with because I'm still in like ekuyifundeni. Engizodlala futhi engiphi moya engcwele. Isigini. Oh. Ngidlala ngomogcina like izogcina ngawo ka limit. Then limit. Almost like ngeke ngifisa mode like if uyadlala ngomazana ngithatha ukuthi awuzazi. Ngigejile oqala okay asiye ngiyathemba uyayiziphi iyona awumana awusho like ucinga ukuthi iyona yiphi because ngiqale ngayo like ngayibhida phana indawo kodwa bayithi busy shoot iyona yiphi isho gele ukuthi iyona yiphi okay asidlale nike makuthi asicule manje kazi asiphume kulezi athi singene kulezi like nami usintolo sami ya tothi isitolo sami nami engazi mhlawumbe ekufundeni nami ngidlala ngithi okay nakho ngathi uyathinta ke engaze ngakuthinta pha mangithinta la ukhala kanje izwa kanje mase kufika into encane like ndonje la Okay guys. I'll see you guys. So salate nguwe. Okay, asambeni. Ngempela isihloko sakhona sithi nguwe. If kulezi ngoma like usho noma isitolo sami usho kwazi ukuthi mhlawumbe uyithandele office ukuthi mhlawumbe ngishicile uze ukuthi mhlawumbe yini into engaphuma like usho guys like comment if mhlawumbe uthi mhlawumbe ngase ngithintele kulezi sami bona ukuthi mhlawumbe khona mhlawumbe ngifihle nje ikona elikhulu la nina nje like mhlawumbe ningafuni ukuthi nisho ukuthi awuzame sizwe qala eyodwa nje basilalela bese akutshela ukuthi iqhubeka namasothini every day. Nje nale ngoma le ngiyaselela please ningibhekezelela bekezela kwena bekezelela la mina. Uyabona? Ngifundisile njalo isikini like mhlawumbe nginementor yathi hayi mfana ke yabona ke isikini sithi siqala kanjani. Ngifundisile ngakho ukuthi ngibuka ama video nani yabo guys. So I can say like I self-taught, but I still want like to learn like abanye shoe like because the way I play I feel like it's too simple. If cause khona idea lezinghlula like more yabona ubani badlala kanjani style lesi angisazi
akekho umuntu ongacishe sethi hayi kanje yabo. Because akuyona yonke into ongayifunda emavideo, it's a limited resources there. If you can find someone who plays, ingakunikeza neemfihlo ezithe ukuthi yabo guys. Okay, ithini lena? Wazasambe. Guys, ngiyabona sathamela nje kanje la ulalela mina nesiginci. Ngasho nje ukuthi guys like phepha ngofuna ukuthi khona ngifuna ukubheka la. Hayi ngibheke isiginci khona eyake mina kapha kuthiwa uMasimende Nomba. Athi uNcwasimende. Unomncwasimende Nomba. Khohliwe lento but khohliwe lento bengifuna ukuyikhumbula but ingoma ekabani Dr. Smile Makelwane yangihlula ngisayifunda. Ngiyahamba nejeka guys, ngizawubuka. Nabuka busuku kushayinda ngala makelane kanti mina makelane kanti mina nabuka busuku kushayinda ngala Aku
Umidla magama nabi Makuza Mangbiza Mokiba Makelwane nadi Nina Makelwane nadi ingoma nje isho kanjalo nje like somewhere lapho nje noma nginokubhimba ixole hayi kubhimba ngisazobhimba fanele nje wazi ukuthi subscribe kule nto yada isazobhimba nje kodwa uma uthi akuthanda lokubhimba subscribe ngabe like ivideo yabona mina never know ngeke wazi yabo ngewazi guys ngeke wazi but ke ya leyo ngoma le ka Dr Smile Dr Smile Makhelwane hey guys hey bampema yikho ukuthi phela ya ayishayile wayishaya le ngoma guys wayishaya le ngoma wayishaya le ngoma okay